The following quotation resonates with the poem that we are doing. It is as follows, and I open quotes. Every strength is also a weakness. The opposite is true as well. I close quotes. The honors goes to Neil Strauss. Nibonani balingane mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthi wazidlana imilala. Ohlelwe ngu-AM Maphumulo. Sizovulwa ekhasini le-136. Siqalise ebinzeni lesithathu enkondlweni osihloko sayo sithi Amalungelo. Umugqa wesishiyagalolunye ayaxabana yini nesikompilo lamalungelo? Imbongi ikhethe igama elithi ayaxabana eliqalisa ngesakhi esingu-ya esigqamisa inkathi yamanje. Imbongi yakhetha igama elithi xabana elichaza ukuphambana ngemiqondo kudaleke ukuhilana. Imbongi yakhetha igama elithi yini elingumbuzo ogqamisa ukungabi nasiqiniseko noma ukungabaza okuthile. Imbongi yakhetha igama elithi nesikompilo eliqalisa ngesakhi esingu-ne ebekade singu-na ohlanganiswe negama elithi isikompilo. Kwalumbana onkamisa, kwavela unkamisa omusha ongu-e. Isakhi sethu sase siba ngu-ne. Imbongi yakhetha igama elithi isikompilo noma usikompilo. Lingani bami nani bafundi, akhona vele la magama esiZulwini lawa ugcina ungatholi ukuthi apelwa kanjani, abhalwe kanjani, ashiwo kanjani. Ilawa ubudlelwano, ubudlelwane. Cambalala, qambalala. Isinxibi, isinqibi. Zokuma lapho, liyini isikompilo? Yindlela yokuphila, yokuziphatha eyamukelekile, ehambisana nemigomo efana nenhlonipho. Lokhu kushiwo ababhali balo mbhalobuciko. Singaphinde sithi lena yinqubo ehambisana namagugu esizwe sakwaZulu. Imbongi yakhetha igama elithi la eligqamisa isabizwana sokukhomba eduze. Imbongi yakhetha igama elithi malungelo eliqalisa ngesakhi esingu-ma esigqamisa ubuningi. Siyalazi ilungelo, yigunya onikezwe lona elingaphansi komthetho othile. Kulo mugqa sibona izimpawu zokuloba, sibona abacaphuni abagqamisa ukungabaza. Bagqamisa ukuthi imbongi ayiwaqondisisi amalungelo. Sibona umbuzo mbumbulu ogqamisa ukungabaza. Imbongi izibuza umbuzo ongadinge mpendulo, iyathandabuza. Umugqa weshumi, Amadoda asephenduka izithombe. Imbongi ikhethe igama elithi amadoda ukuchaza abantu besilisa asebeqinile noma asebeganiwe. Liqalisa ngesakhi esingu-ma ugqamisa ubuningi bawo. Imbongi yakhetha igama elithi asephenduke ukuchaza ukuguquka uthathe esinye isimo. Imbongi yakhetha igama elithi izithombe ukuchaza umfanekiso odwetshiwe noma oqoshiwe. Isakhi esingu-zi egameni elithi izithombe sigqamisa ubuningi. Isigejana samagama esithi amadoda asephenduke izithombe sichaza ukuthi amadoda ayize. Umugqa weshumi nanye. Omame sekwaba umhlambi kaZelusile. Imbongi ikhethe igama elithi omame eliqalisa ngonkamisa ongu-o ogqamisa ubuningi. Ngonjani umuntu ongumame? Owesifazane osezingeni lokuzala abe nezingane. Imbongi yakhetha igama elithi sekwaba ukuchaza ukuphenduka, ukuchaza ukuguquka uthathe esinye isimo. Imbongi ikhetha isigejane samagama esithi umhlambi kazelusile ukuchaza ukuzenzela umathanda ungalawuleki. Lokhu engiqeda ukukusho kubhalwe ababhali balo mbhalo wobuciko. Balingani bami nani bafundi, niyawubona yini umehluko okhona emgqeni weshumi noweshumi nanye lapho kusetshenziswe la magama amabili athi amadoda omame. There is a contrast. Umehluko engikhuluma ngawo la, it's not the difference but the contrast between the utilization of these two concepts. Uma imbongi ikhuluma ngomame, igqamisa ukukhulekela owesifazane ngoba umhlonipha. Uma imbongi isebenzisa igama elithi amadoda kule nkondlo, igqamisa ukuthi abantu besilisa abasahlonishwa ngenxa yamalungelo. Imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda emagameni athi asaphenduka, sekwaba. Ukugqamisa okulandelayo, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa isimo esimanzonzo. Abantu besilisa sebephucwe amandla abo. They are just non-entities and puppets. Umugqa weshumi nambili. Abantwana ezikoleni sekwaba luvanzi. Imbongi ikhethe igama elithi abantwana eliqalisa ngesakhi esingu-ba esigqamisa ubuningi. Ingxenye yaleli gama ethi ntwana ichaza umuntu omncane ngokweminyaka. Imbongi yakhetha igama elithi ezikoleni liqalisa ngonkamisa ongu-e ukuchaza indawo. Isikole yindawo lapho kufundelwa khona. Leli gama lijotshelelwe ngesijobelelo esingu-eni esigqamisa undaweni okuyindawo. Imbongi yakhetha igama elithi sekwaba eligqamisa ukuphenduka, ukuguquka ube sesimeni esithile. Imbongi yakhetha igama elithi luvanzi liqalisa ngesakhi esingu-lu oyisiqalo wegama elithi uluvanzi. Lesi siqalo siyafihlwa ngesinye isikhathi, it is camouflaged. In English we call it a camouflaged prefix. Nawa amanye amagama asebenzisa leso siqalo. Ubhoko, ulubhoko, udondolo, uludondolo, ukhuni, ulukhuni, njalo njalo. Igama elithi vanzi lisho ukusabalala uhlakazeke, lisho ukungabi na-order bakithi. It means a chaotic situation, a situation where pandemonium and anarchy is prevalent. Umugqa weshumi nantathu, isithunzi sikathisha dwe. Imbongi ikhethe igama elithi isithunzi ukuchaza ukuhlonipheka ube nesizotha. Imbongi yakhetha igama elithi sikathisha elinezakhi ezimbili ezisho into eyodwa, isakhi esingu-si nesakhi esingu-ka, okuyizakhi zongumnini ezigqamisa ukuthi into ingekabani. Imbongi yakhetha igama elithi uthisha okungumuntu ofundele ukufundisa abanye. Imbongi yakhetha igama elithi dwe eliyisenzukuthi esigqamisa ukuphela kwento. Kulokhu esigqamisa ukuphela kwenhlonipho ezikoleni. Othisha bona abasaziwa nokuthi bazivalo zamaphi amabhodwe. Isu elisetshenziswe yimbongi okwamanje yizimpawu zokuloba. Sibona isizura esigqamisa izinto ezimbili. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukuthi imbongi ibihaya ide iphumula. Isizura uphawu lokuloba oluwukhefana olutholakala maphakathi nomugqa. Sibona umbabazi ogqamisa ukuthi imbongi iyamemeza, ugqamisa ukukhathazeka emphefumulweni wayo. Ibinza lesine umugqa weshumi nane. Sibhekephi namalungelo? Imbongi ikhethe igama elithi sibhekephi. Liqalisa ngesakhi esingu-si ukugqamisa ubuningi. Imbongi yakhetha igama elithi bheka ukuchaza ukuvula amehlo noma ukubuka. Leli gama lijotshelelwe ngombuzo ongu-P, ngumbuzo omayelana nendawo. Imbongi yakhetha igama elithi namalungelo elinesakhi esingu-na okuyisakhi sesandiso esichaza isimo. Kule nkondlo esichaza isimo esingesihle, isimo esimanzonzo. Isakhi esingu-ma sigqamisa ubuningi. Igama elithi ilungelo ligqamisa amagunya umuntu anikezwa wona asuselwa kunkambiso noma emthethweni othile. Lo mugqa unombuzo mbumbulu okuwuphawu lokuloba. Gqamisa ukuthi imbongi ibuza umbuzo ongadingi mpendulo. Imbongi iyangabaza, imbongi iyathandabuza. Umugqa weshumi nanhlanu. Ngakube siya phambili? Imbongi ikhethe igama elithi ngakube eliqalisa ngesakhi esingu-nga. Balingani bami nani bafundi, ngichazile ekuqaleni. Unga is an instrumental nga. Here it points towards a direction. That is why we say it expresses towards or in the direction of, meaning baqondaphi abantu, babhekephi, bashona kuphi, baya phambili. Igama elithi kube liyahlawumbisa, ligqamisa ukungabaza kwembongi. Imbongi ikhethe igama elithi siyaphambili. Isakhi esingu-si sigqamisa ubuningi. Isakhi esingu-ya sigqamisa inkathi yamanje. Igama elithi phambili lichaza indawo lapho uqonde khona. Lo mugqa unophawu lokuloba ekugcineni, elingumbuzo mbumbulu, ukugqamisa ukungabaza nokuthandabuza. Umugqa weshumi nesithupha. Ngibona ubumnyama. Imbongi ikhethe igama elithi ngibona. Liqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi bona ligqamisa ukugxilisa amehlo entweni ethile. Igama elithi ubumnyama liyibizo, liyingxenye yamabizo aqalisa ngesiqalo esingu bu. Lichaza ukungabikho kokukhanya, ukugqamisa ukulahlekelwa yithemba. Umugqa weshumi nesikhombisa, ukukhala nokugedla kwamazinyo. Imbongi ikhetha igama elithi ukukhala eliyibizo ukugqamisa ukukhihla isililo. Imbongi yakhetha igama elithi nokugedla eliqalisa ngesakhi esingu-no okuyisakhi sokuhlanganisa esigqamisa ukuthi kanye. Ingxenye yaleli gama engu-ku iyisiqalo. Igama elithi gedla lichaza ukushayana kwamazinyo. Imbongi ikhetha igama elithi kwamazinyo eliqalisa ngesakhi esingu-kwa esichaza indawo ukuthi le nto yenzeke kuphi. Yenzeke emazinyweni. Ayini amazinyo? Amathambo emlonyeni womuntu asetshenziselwa ukudla nokuluma. Aqalisa ngesakhi esingu-ma. esigqamisa ubuningi. Lo mugqa wonkana ugqamisa ukuhlangabezana nobunzima. Umugqa weshumi nesishiyagalombili, Kwabajahe phambili. Imbongi ikhethe igama elithi kwabajahe elinesivumelwano esingukwa ukuchaza kulabo. Igama elithi bajahe liqalisa ngesakhi esingu-ba esigqamisa iningi noma ubuningi. Igama elithi jaha lichaza ukuphuthuma, lichaza ukuhamba masinyane. Unkamisa ogcinile-ke ongu-e ugqamisa inkathi edlule. Igama elithi phambili ligqamisa indawo lapho uqonde khona. Balingani bami nani bafundi, we have isakhi esingu-kwa. If ukwa is used with a noun, it denotes a place. Ake sibekise, kwaNongoma, kwaZulu. Kwamama uyangichaza, kwaMabusi. Kanti if ukwa is prefixed before a verb, it then denotes a concord noma isivumelwano. Ibinza lesihlanu. Ngibambelele kokwami. Imbongi ikhethe igama elithi ngibambelele, elinesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi bambelela lichaza ukunamathela entweni. Unkamisa ogcinile ongu-e uchaza inkathi edlule. Imbongi ikhethe igama elithi kokwami. Balingani bami nani bafundi, ngizamile ukukhumbula ukuthi kodwa ingxenye engu-ko Iyisakhi noma isivumelwano futhi ichaza ukuthini? Hhayi ngicela ukushiya kulenga nani seniyobona ukuthi niphuma kanjani. Isakhi esingukwa sigqamisa indawo kwazise sisetshenziswe nesifinyezo sesabizwana. Angithi isabizwana sisebenza endaweni yebizo. Ngakho-ke ingxenye ethi mi iyisabizwana soqobo segama elithi mina, umugqa wamashumi amabili, ngibambelele kwengakhuliswa. Imbongi ikhetha igama elithi ngibambelele. Elinesakhi esingu-ngi ukugqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Unkamisa ogcinile Ugqamisa inkathi edlule. Unkamisa u-e lowo. Kanti igama elithi bambelela. Ligqamisa ukunamathela entweni. Ngikhethe igama elithi kwengakukhuliswa eliqalisa ngesivumelwano esingukwe esigqamisa isimo. Isakhi esingu-nga sigqamisa inkathi edlule. Igama elithi khulisa Kwale nkondlo lichaza owafundiswa khona. Leli gama linesijobelelo esingu-wa esigqamisa impambosi yokwenziwa enikeza umqondo wokwenziwa kwento ethile yenzelwe lowo okukhulunywa ngaye. Kusukela emgqeni weshumi nesishiyagalolunye kuye emgqeni wamashumi amabili sibona ukuxhumana siqalo ngokusetshenziswa kwegama elithi ngibambelele. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Ukugqamisa ukubekezela, ukuzimisela emzabalazweni wokunamathela kusikompilo lakwaZulu. Umugqa ka-20 awunalo uphawu lokuloba ekugcineni. Chaza ukuthi imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa yinjambamente ukugqamisa okulandelayo. Okokuqala, ukwakheka komgqumo omnandi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, umqondo ongenhla wehlela ngezansi. Umugqa wamashumi amabili nanye. Nganikwa khona zinyanya zakithi. Imbongi ikhethe igama elithi nganikwa. Linesakhi esingu-nga esigqamisa inkathi edlule. Igama elithi nika lichaza ukuphiwa, lichaza ukudlulisela into komunye. Leli gama elithi nika lijotshelelwe ngesijobelelo esingu-wa ukugqamisa umqondo wokwenzelwa okuthile. Lena yimpambosi yokwenziwa. Imbongi ikhethe igama elithi khona elenza umsebenzi wesibanjalo. Lapho wehlisa izwi ukuze ukwazi ukwethula iqiniso elithile. Yiliphi lelo qiniso? Yileli elithi imbongi ayiqhezuki kulokhu efuna ukukwenza, ayidikibali Iqhubekela phambili imbongi ikhetha igama elithi zinyanya ukuchaza okhulukhulwane, ukuchaza abaphansi, ukuchaza amadlozi, ukuchaza abakubo kambongi asebedlule emhlabeni. Imbongi yakhetha igama elithi zakithi elinesakhi esingu-za esigqamisa ubuningi. Singaphinde futhi sigqamise ukuthi Into ingekabani kwazise singaba isakhi songumnini. Igama elithi kithi lichaza indawo lapho imbongi izalwa khona. Umugqa wamashumi 22, Ezanginika ilungelo lenhlonipho. Igama elithi ezanginika liqalisa ngesakhi esingu-za esingachaza ubuningi noma inkathi edlule. Isakhi esingu-ngi sigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Igama elithi nika ligqamisa ukupha umuntu into ethile. Imbongi yakhetha igama elithi ilungelo elisho igunya onikezwe lona elihambisana nemigomo ethile. Imbongi yakhetha igama elithi lenhlonipho eliqalisa ngesakhi esingu-le okuyisakhi songumnini esigqamisa ukuthi into isetshenziselwani. Ilungelo ngokwembongi lisetshenziselwa inhlonipho. Imbongi yakhetha igama elithi hlonipha elichaza ukuziphatha ngendlela yokuthobela umuntu noma uthobele umthetho. Lokhu ukuziphatha ngendlela efanele. Kusukela emgqeni ka-21 kuye emgqeni ka-22 sibona ukuxhumana siqalo emagameni amabili athi nganikwa ezanginika. Ukugqamisa ukwakheka komgqumo omnandi oyisigqi lapho kufundwa le nkondlo. Okwesibili, ukugqamisa imfundiso, inkambiso enhle, ukubekwa komthetho that is sound and is being followed to the latter. Umugqa wamashumi 23, Nokwazisa isiko lokuhlonipha. Imbongi ikhethe igama elithi nokwazisa eliqalisa ngesakhi esingu-no okuyisakhi sokuhlanganisa esigqamisa igama elithi kanye. Igama elithi kwazisa lichaza ukuthanda into, lichaza ukuyibeka enhliziyweni. Imbongi ikhethe igama elithi isiko elichaza inqubo elandelwayo. Imbongi yakhetha igama elithi lokuhlonipha eliqalisa ngesakhi esingu-lo esichaza ukuthi into isebenza ngani. Lesi isakhi songumnini. Isiko lisebenza ngokuhlonipha. Umugqa wamashumi 24, Uyihlo nonyoko. Imbongi ikhetha igama elithi uyihlo elichaza owesilisa oyintanga yomzali wakho, elichaza umzali wakho. Imbongi yakhetha igama elithi nonyoko eliqalisa ngesakhi esingu-no okuyisakhi sokuhlanganisa esichaza ukuthi kanye. Igama elithi nyoko lichaza umuntu wesifazane oyintanga yomzali wakho noma umzali wakho wesifazane. Imbongi la ichaza ukuthi awuhloniphi kuphela umama nobaba abakuzalayo, uhlonipha nabantu abacishe balingane nabo. Umugqa wamashumi 25, Ngimi kulelo dwala. Imbongi ikhethe igama elithi ngimi eliqalisa ngesakhi esingu-ngi esigqamisa ukuthi imbongi ikhuluma ngayo uqobo. Isiqu esingu-mi sigqamisa ukunganyakazi. Imbongi yakhetha igama elithi kulelo dwala eligqamisa isabizwana sokukhomba into ebuqamama. Imbongi yakhetha igama elithi dwala ukugqamisa itshekazi noma itshe elikhulu elibanzi. Imbongi isebenzise isu elibizwa ngokuthiwa isingathekiso. Isingathekiso sigqamisa ukubiza into ngenye. Okuchaza ukuthi isiko lokuhlonipha, ilungelo lenhlonipho imbongi eyalinikwa yaliphiwa zinyanya zakubo. Zilidwala imbongi engazimisele nakancane ukuqhezuka kulona. Ngakho-ke imbongi ingathekisa isiko lokuhlonipha nelungelo lenhlonipho ilibiza ngedwala. Balingani bami nani bafundi, niyathandwa nisale kahle. Ngiyathemba nizohlomula kulokhu esikwenzile.